singathintwa isandla. Manje masiyajabula ezolona kujabuleni. Ngizothi kuwona ekhaya. Sesikilindile sikulindele. Isitulo uhlala kusona sicela ubuyele kusona. Ngicela ukusho lokhu. Noma wona yimina. Bonke abafuna uNkulunkulu bazogcwala. Ngaphandle abangamfuni uNkulunkulu. Amen. Lalelani abantu abasha. Lithi mina lami iBhayibheli noma wakho umfundisi engasakutsheli, wothi ufunde ekhaya. 1 Corinthians chapter 6. Uqale verse 9. Lithi izihlomongi neziphingi zabelwe ngaphandle kombuso wezulu. Akekho umuntu la ozongena nesono sakhe ezulwini. Noma ngathandaza ingilosi kosuke isiteleka ezulwini. Soteleka thina. Wadelela mina ngekho. Noma ngathi ukulala noJesu yedwa ayinendoda. Hallelujah. Abantu bokusela. Isizulu lasekhaya esini. Ofulu. Ethu inkosi. Wathi thuma mina baba. Isizulu lenkosi wami. Kukhona indoda ekhubazekile ngamehlo. Yamgoza ohlangothini. Kwaphuma igazi kwaphuma amanzi. Ilangizala khona imandla. Akawubheka uJesu akawusiyeke thina. Akawubheka uJesu. Nomphelelisi. Bheka uJesu. Asibekile inyoka esikuhla phansi. Akawubheka uJesu. Akawubheka le nyoka yethunzi. Akawubheke. Akawubheke Dawudi. Wangahleka masuku wabheka abantu. Umuntu wathi mawuthinteka thinteka. uJesu mabekuthinta uthe uthinteka kuqala. uJesu ngoba umzali webandla. Unomuzwa ngawe. Bonke labantu owayakubona banawo umuzwa. Ngathini? Ngithini Nkosi? Mawamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi waphenduka. Mawuwa uyazi ukuthi uwephi. Akufanele ukuthi awazi. Ufike wazi usuku owasindiswa ngalo uphinde wazi usuku owaphuma ngalo enkosini. Asikawi ekusindisweni. Umuntu uyaphenduka umkela wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Elithi izwi lenkosi. Amen. uJesu wema wamemeza umkhosi wePhasika. Wayesethi umekhona womile akeze. Jesu. Round at the pillar of truth. Kahle thina siyisikole emhlabeni sifundisa ama-principalities nama-powers. uNkulunkulu uthemba ibandla ngokufundisa umhlaba ukuthi umuntu yini. Dileya kanti uNkulunkulu athi akeze ezomnikeza ukuthi abantu kumele baphile kanjani. The 10 commandments. Lithi izwi likaNkulunkulu uma abantu bebuka iwasho ukuthi nanguMose angithi siye evesini esilifundile. NanguMose akabuye uyadileya. So abantu they became so agitated. Baqala baba uncomfortable. You are not cut out. You are not cut out. Ingakujezeki afuna ukuthi ababona ngayithe.
bewaziwa ukuthi awubuye uyofela kusona. Ingakho uJesu ethi ofuna ukudla emva kwami akayitheni athathe isiphambano ngoba wakathatha akabuyi. Spirit of the Most High, come back to us. Abantu bayakufa babazalwane, sifuna ama-followers, sifuna ama-fans. Abantu bayakufa. You can't save them. Laba bazosikiswa umuntu ofile kuphela. UJesu wayidisplaya nje leyo khala wathi ukuze labantu basindiswe kubeluze. Wathi-ke manje ezonenza ukuthi lingathandwa abantu. Wena nithi bakhiphe inkemba ezakuqatha to slaughter their own brother. Isizukulwane ngeke usasisiza ngokusuka khothizwe. Isizukulwane hayi bazalwane uma singekho ready ukuthi sishumayele isingathangathi zombili sishumayele sisodwa. No one is going to be saved. Lengathi kubona bonke abashumayele akakhiphe iphepha. Kusho uNkulunkulu engizobathemba. uNkulunkulu wathile shuta amaNevi ukuthi kube yona abamsebayo ngoba batshengisa isibindi.